May God be with you ngasonke isikhathi. Channel inye ofike igama upastor weningi sibonga ithuba. uNkulunkulu akulonde. Ukhethi bakaDubu uthi ke sanibona. Ngicela ukukubuza uma uwabona amatsheketshe amnyama endlini usho ukuthini? Ngiyabonga. Amatsheketshe nezintuthwane, amatsheketshe amnyama, amatsheketshe abovu, intuthwane, ifamily eyodwa lena. Bese kuyawuthi kukwenzani ngalesikhathi ukubona kuyakuhlasela sigcwele indlu ngendlela ukuthi akuhambeki la endlini noma nje uyayibona kulapha ekhoneni kwisicoshela ukudla kufaka emgodini bese kuya ngalokho wenzani kodwa zingaba into enhle intuthwane noma amatsheketshe kungaba into enhle noma into embi futhi depending noma kuthiwa amnyama noma kuthiwa abovu. Yes, abovu ayingozi kakhulu ngoba thina nje sikhule kunani intombi ezibovu ziluma intombi ezibovu. So kuyahluka ke kodwa biblically uNkulunkulu echaze intuthwane njengelwane ezikhuthele ezisebenza ebusika ezisebenza ehlobo zisebenzela ubusika zicosha ukudla kuphe ehlobo zenzela ubusika. So abantu bekhuthaza ukuthi abangamavila ababonele kuzo azinambulisi azinamelusi kodwa ziyakwazi ukuthi zicoshe ukudla yabo futhi ingakho amatsheketshe kunqaba ukuthi amatsheketshe nentuthwane umndeni owodwa enganza kwethu. So zingasho kuhle zingasho kubi intuthwane noma amatsheketshe. Into oqala esingayisho uma wabona uphupha amatsheketshe amnyama uphawu ngaba lubi uma kungukuthi ayakuluma lungasho ukuthi kumele uqaphele futhi uyilungiselele ukuthi ungahle uhlangabezane neshwa noma ke kungahle kuqubuka udweshu noma kuzoba nenhlupheko noma into ezokuhlupha isimo sizokuhlupha noma inkinga ezokuhlupha noma ezokukhathaza noma ubunzima ongahluphelana nabo kudala yabona. Futhi okwesibili esingakusho uma uphupha amatsheketshe amnyama uphawu sithatha njengoluphi uma egcwele indlu noma umuzi wakho lusho ukuthi mhlawumbe usukuvakashelwe umoya omubi noma uthunyelwa ngezilwane noma ke usungezwe inqwaba yabantu abanonya abangalungile yabona. Kungenzeka kunabantu abangalungile emndenini. 3 uma uphupha futhi uwabona amatsheketshe amnyama uphawu oluhle kakhulu uma uwabulala lungabuye lichaze ke la imizamo yakho noma isinyathelo ozosithatha sokuxazulula izinkinga ezikhungethe yabona. 4 uma uphupha amatsheketshe amnyama uphawu luhle uma uwabulala futhi lungabuye lukhombise ukulwa likhombise ukunqoba likhombise ukuqeda ngezitha zakho noma ngeyinkinga ezikukhungethe empilweni yabona. 5 uma uphupha amatsheketshe amnyama uphawu oluhle uma kungukuthi mancane noma mancanyana futhi athuthezela ukudla ngena nako kuphi emgodini wawo. Lolu lusho ukuthi usukuzoba nokuthuthuka uzoba nokukhula mhlawumbe ngakuze imali ngenxa yokusikhandla kwakho yabona. Kodwa ke uma uphupha amatsheketshe amnyama yabo uphawu lubi oluvama ukuthi lindela ukuthi uzohlabelana nababhadi uzohlabelana nengozi kwabanye ngisho ukuthi ngahle kwehle isifo kwabanye ngisho ukuthi bazolahlekelwa nakweze imali ngenxa yokuthi lezi zinto amatsheketshe kuyenzeka uma uwabeka phansi ukudla ashona khona ngokukhulu ushesha acaphuna ngena emgodini ongasho ukuthi kungenzeka bakuthumela ngezilwane ezizodla isimo senhlanhla ezizodla isimo senqebo isimo somnotho wakho ngawo lamatsheketshe kumele ukuwabona ethuthezela ingena icosha ukudla ngena emgodini kwesinye isikhathi ngaba into embi ngoba sokusho ukuthi azothatha yonke into onayo empilweni eyisimo senhlanhla isimo sokusimama isimo sokuphila kwakho akuthatha yabona. Yilwane usukuthumela ukuthi zizothatha kwasana ukuthi uyohlezi umuntu oswele. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu lo